Kodwa ubucabangani Nomfundo? Sibalikhulu, bengithi ngizama ukuvikela umndeni. Wena uzama ukuvikela umndeni wena. Uvikela umndeni. Ube ungenalo ilungelo lokwenza lokho. Okay, izinto ziphume ngendlela ebengaqonda ukuthi ziphume ngayo. Oh, ziphumile kodwa. Ziphumile. Bengithi ngikhuluma nengane njengomzali ekhuluma nengane. Ngikhuluma lokhu senhlizweni yami. Akusenhlizweni yakho Nomfundo. Okusenhlizweni yakho ikona okumosha yonke lento le. Kwahlambalaza umndeni wami Nomfundo. Naku manje indaba zakho zakodlamini seseyisabalele itheku lonke leli ngenxa yakho. Kulungile, ngizoyifonela le ngane ngiyitshele ukuthi leli No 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 no. Into ozoyenza wena manje ukuthi uvale lo mlonyana wakho. Siyazwana? Hayibo, hey, uyangizwa na? Kulungile, ngiyezwa sibalo. Gogo. Bengithi angikulethele itiye. Ngiyabonga. Uyabona? Sukela manje. Uzovala umlomo wakho, lo mlomana wakho. Uyeke umosha izinto. Themba ukuthi yonke lento emoshekile manje isazolungiseka. Angasini mebesi ukwenza kasona ingane yakho. Uyayibona ke lento? Uyayibona into engikhuluma ngayo?